Sanibonani. Ake ngikhulume nale insizwa ezihlala emakhweni. Bafowethu kuyinkinga ukuhlala ekhweni. Abona uma uhlala ekhweni okokuqala kufanele wenze sure ukuthi uyasebenza. Ngoba uma ungasebenzi uzoba ihlaya la kulelo khwelelo lasekhweni lakho noma uzoba isigcono sasekhweni lakho. Uma ungasebenzi. Lalela-ke. Wena-ke osebenzayo uzobona ngokudla ngendlela abazokuphakela ngayo la ekhaya ukuthi uyasebenza noma usebenzi. Nizongithuka vele ngoba iqiniso liyababa kodwa kulungile anginankinga. As long nginitshela iqiniso elizonikhulula ngelinye ilanga. Lalela. Yabona uma usebenza kahle uhlala ekhweni azokuphakela wonke umlenze wenkukhu nenkukhu yonke bangakuphakela yona bavele bayibheke ibembile yodwa kube yakho angithi uyasebenza. Qala-ke wena utshela unkosikazi ukuthi emsebenzini kuyadilizwa. Manje awazi ukuthi ke manje kume kanjani emsebenzini so ningadilizwa noma inini. Uzobona-ke neplate lakho liyaqala liyancipha manje. Gcwalisa uphuthu ugcwala ubheseni awusaphakela eplatini usuphakelwa kubheseni. Gcwalisa uphuthu bese ufakela umlenze awusafakela inkukhu yonke. Woqala ubone ukuthi hayi engathi sekukhona-ke la esekubhede khona. Yabona? Kuhambe ubuye utshela unkosikazi ukuthi emsebenzini sebenisebenzisa ama-3 days. Angithi uhlala ekhweni. Nokudla kuyashintsha eplatini sebekuphakela umkhwepha. Uthi mawuthi uyaqala uyabuza ukuthi hawu nkosikazi ngase ngiphakela umkhwepha manje yini kwenze njani. Athule angakuphendule ahambe ayotshela abakubo. Athi ubabakhe uyacomplaina manje. Uthi ngendlela manje asephakelwa ngayo la ekhaya ngabe kuyisono yini njengoba eseshila ukuthi emsebenzini ngathi kuzodilizwa. Bese bayaqala bakuphakela intamo. Uyazi intamo isho ukuthini? Isho ukuthi uyekela ukuqalaza kakhulu ngoba akukhona kini la. Intamo isho lokho-ke. Ucomplaine futhi uthi hawu bafowethu. Kwaba umlenze kwashintsha kwaba umkhwepha manje sekuyintamo. Kanti kwehle kahle kwenzakalani? Ngithi yabona. Buya-ke wena ubatshela ukuthi nisamisiwe-ke emsebenzini ngoba kwenziwa lento okuthiwa i-stock taking. Tshela unkosikazi lokho. Bayaqala-ke manje bakuphakela iphiko. Iphiko lisho ukuthini? Iphiko lisho ukuthi yekela ukuphapha uthobela umthetho ngoba akukhona kini la. Kusekhweni lakho. Uvula ingqondo-ke mangabe sekunjalo. Sekufanele-ke nawe-ke uzibheke ukuthi njengoba usuphakela iphiko nje kusho ukuthi yekela ukuphapha ngoba akukhona kini la. Walicomplainela iphiko. Okulandelayo ukuhamba kwayo bathe khona amahutwana la ka R1. Okulandelayo ukuhamba kwayo nophuthu olingenasobho ngikutshele. Yabo sonke lesikhathi bebelokhu bekuthelela isobho phezulu kophuthu. Bayaqala bekulethela isibhukabhuka senkukhu bakufakela isobho esitsheni noma nginkomishi. Manje sebekuthelela isobho phezulu kophuthu. Mase kulandela amahutwana ukuhamba kwayo amanqina sekulandela amahutwana omile wodwa phezulu kophuthu. Usuyofunda kwezakho-ke na kuthiwa-ke hayi-ke manje ibhluka ligcwala umoya. Ibhantshi ligcwala umoya. Ngoba manje ade ufike ngako la ekhaya sekuphelile sesikhathele manje ukondlana nawe ngapha siyakuzama siyakondla ngapha uyacomplaina ngapha siyakuzama siyakondla ngapha uyacomplaina. Bafowethu yekelani ukuhlala emakhweni. Umuntu nomuntu akahlale kubo. Uma ungahlali kini hambe uyohlala emkhukhwini njengami njengoba nihlale nithi ngihlala emkhukhwini. Ngihlala emkhukhwini wami angushare namuntu nonkosikazi wami nezingane zami. Angihlale ekhweni. Ngidla into engiyithandayo ngesikhathi engisithandayo. Angibonge.